Ngokujwayelekile, ukunakekela nokukhulisa izingane kuyinto evamise ukuyekelelwa kubantu besifazane. Lokhu kuye kuhambisane namasiko ahlukene. Kodwa-ke, ingabe lokhu kuyinto enomthelela omuhle enganeni? Yiliphi iqhaza ubaba angalibamba kulokhu? Eminyakeni yakamuva, abacwaningi bathole ukuthi ukuzibandakanya kukababa empilweni yengane yakhe kunomthelela omkhulu ekukhuleni kwengqondo yengane. Eqinisweni, izingane lapho oyise abaye bazibandakanya ekuzikhuliseni nasekudlaleni nazo, lapho ziyizinsana noma zingojahidada, ngokuvamile ziba nokuhlakanipha okuphezulu, kanye namakhono athuthukile kakhulu okukhuluma, ukuhlalisana nabanye abantu, nokuphilisana emphakathini, nozwelo kanjalo namakhono ukuxazulula izinkinga. Isayensi icacile, amadoda abalulekile uma kuziwa ekukhuliseni izingane. Mhlawumbe udinga ulwazi olwengeziwe ukuze ukholwe yilokhu esikushoyo. Izibalo ezilandelayo zivela esiqeshini sombhalo esishicilelwe ngu-Education Week, esinesihloko esithi "Obaba babumba imfundo yezingane zabo ngezindlela eziningi kunalezo ozaziyo." Lesi siqephu sisinikeza izibalo ezilandelayo. Izingane ezikhula noyise noma abesilisa abazibandakanyayo yilesi: amathuba angaphezulu kwa-39% okuthola amamaki amahle esikoleni, amathuba amancane kuno-45% okuphinda ibanga, amathuba amancane angu-60% okumiswa noma ukuxoshwa esikoleni, zinamathuba aphindiwe kabili okuya enyuvesi noma okuthola umsebenzi ozinzile emva kukamatikuletsheni, amathuba amancane ngo-75% okukhulelwa besafunda isikole, kanye namathuba amancane ngo-80% okuboshwa. Akuzona zodwa izingane ezizuzayo kulezi zibalo zobaba noma abantu besilisa abazibandakanyayo. Nomama nabo bayazuza. Omama abanabalingani abazibandakanyayo ekunakekeleni, ekukhuliseni nasekudlaleni nezingane zabo bathola ukwaneliseka okukhulu njengabazali, futhi abanakho ukucindezeleka kanti baphila kangcono ngokwengqondo. Kufanele kuqashelwe ukuthi amadoda angebona oyise bangempela bezingane nabo bangalibamba leli qhaza. Noma iyiphi indoda ehlala ibandakanyeka futhi ikhona empilweni yengane ingawenza umehluko. Kunezinhlelo eziningi ezeseka obaba kanye nabesilisa ukuze babambe iqhaza labo njengobaba abazibandakanyayo nabanakekelayo. ENingizimu Afrika kunohlelo olubizwa nge-Man Care Program, i-Caring Dads Intervention, kanye nohlelo lakwaNalibali olubizwa ngokuthi i-Men's Literacy Imbizo. Nokho, emadodeni abukele le video namuhla, umbuzo ungathi ngiqala kuphi? Sethemba ukuthi amavidiyo esesivele sikukhombise wona azokukhombisa lapho ukufanele uqale khona. Ngakho-ke, masibukeze ndawonye. Ake siqale ngokubuyekeza ividiyo ethi esikwaziyo ngendlela ingqondo esebenza ngayo uma ufunda. Uzokhumbula ngenkathi ufunda ngokuthi ukuxhumana okuhle nabazali nabanakekeli kunomthelela omuhle ekukhuleni nasekuhlakanipheni kwengane. Kafushane nje, izingane ziyathuthuka uma kunamathuba avelele okuxhumana okuhle phakathi komzali nengane yakhe. Omama nabanakekeli besifazane babamba iqhaza elikhulu ekukhuliseni abantwana. Kodwa indima edlalwa ngamadoda nayo ibaluleke kakhulu. Madoda, kwenzeni umgomo wenu ukuqala ukuzibandakanya ngendlela enhle ezinganeni zenu ngakho konke okusemandleni enu. Siphinde safunda ukuthi ukudala ukuxhumana okulungile akudingeki ukuthi kuze kucake noma kube nzima.
Ukufunda nokuxhumana kungenzeka uma senza imisebenzi yansuku zonke nezingane zethu. Ukubuza imibuzo nokunika izingane imisebenzi emincane ezenza zicabange futhi zikhulume yikona kuphela okudingekayo. Nakuba ukusebenzisana nezingane kubalulekile ngempela, obaba kanye namadoda ababamba iqhaza lobubaba badinga ukuba yizibonelo zokufunda. Obaba namadoda abamba iqhaza lobubaba abafunda njalo babonisa izingane zabo, ikakhulukazi amadodana abo, ukuthi ukufunda akukona okwabesifazane kuphela, nokuthi ukufunda kuyisenzo esivamile nakwabesilisa. Ngesikhathi izingane zikhula, obaba abaxoxa ngezincwadi zokufunda nezingane zabo baba nomthelela omuhle ekutheni izingane zabo zifunde nakulokho ezikufundayo. Khumbula futhi ukuthi izinto zokufunda zingaba yinoma yini. Ukusuka ekufundeni isigaba sezemidlalo ephephandabeni ukuya ezincwadini ezihlekisayo. Madoda, izingane zenu zinibhekile. Nakuba kudinga umzamo, izinzuzo zokuba ubaba noma indoda ebamba iqhaza lobubaba ezibandakanyayo, eyesekayo nenothando azinakuphikiswa. Lolu hlobo lobubaba lungase lwehluke kakhulu kulokho abanye benu abake babhekana nakho besakhula. Nokho, wena unamandla ukunquma ukwenza izinto ngendlela ehlukile ukuze kuzuze wena nengane yakho kanye nezizukulwane ezizayo. Khumbula futhi ukuxhumana namanye amadoda kanye nobaba ababamba iqhaza lobubaba kuleli thimba lamadoda angakufakela ugqozi, inkuthalo kanye nokugqugquzeleka.